yanibingelela-ke bala babukeli iningi ngapho ngasemakhaya onibingelelayo ngempela-ke uyena umuzo kwamthabela khona le uMtubatuba inkomo kayixosha inkomo zimpholish pheshanyala zophondweni isigodi ngaphansi kwentaba umachwetshana kodwa-ke ngokokuzoxosha ikade eziko angasuka le Mtubatuba ngabuya awela uthukela ngaze ngazofika la eThekwini eNtuzo. Namhlanje-ke sinayo i-guest yethu ephuma khona lapha eNtuzweni eSesanathi Studio. Akwazi ukukhuluma ngeSesanathi Studio ungakhulumi ngamantombazane the girls versus abafana the boys. Okuyiyena ngempela intombazane enjolo ukuyibona i-trend left and right and left, up and down. Okunana wakwaZwane. Nana Zwane. Uyaphila sisomncane. Siyajabula ukuthi sithema sikucela sikumema podcast with Mosi wasihlonipha weza ngiyathemba ukuthi nababukeli besemakhaya bayakujabulela kakhulu. Ngiyazi ukuthi usazwayo phela abanye abantu abasuke sibengosazwayo kube naleyo umpakamo leyo kodwa-ke wena ukwazile ukuthi usihloniphe siyabonga kakhulu. Hlasimbeke sisomncane usukhona la ekhaya mungakwazisa ababukeli ungathi ubani nala sesikubone kaningi ngicabanga ukuthi South Africa yonke iyakwazi unana kanjani unana lo actor nana yes ubani acting noma mina real life and the acting unana acting igostikazi intombazane nje ngathanda ijam intombazane eyithandayo nje ejola no skeleton ngokwestory yebo ejola no skeleton unana real life uKwanele Zwane uhlala la kaMancinza eNtuzuma ufunda eNqabakazi grade 9 wempilo-ke wenza acting nje. Okay, siyakuzwa sisomncane siyakuzwa ngiyacabanga ukuthi ababukeli nabo bayakuzwa mhlawumbe ungakucacisela ababukeli ngasekhaya ungathi iqale kanjani lento kuwena yoku-act uyiqala unangaki because nginesho ukuthi njengoba udume kanje bakhona abantu abakubukayo bathi yazi nami ngiyafisa ukufana nomina uqale nini lento yoku-act? Into yoku-acta ngayiqala ngo-2020 ku-season 2 ngaqala uMamsanele ngiyacabanga ukuthi wayefuna amantombazane azobe ku-group ya Ghost Lady. Nathi salandela-ke sahamba-ke bantu uMamsanele-ke somfica vele sekhona lapha sangena-ke abanye baphuma mina ngaqhubeka ngahlala ku-acting angiyekile. Usho ukuthi ngamanye amazwi abantu oqaleni abanye babo sebegcine sebesala bagcina nje ngalolo suku kodwa wena waba nayo i-chance ukuthi waqhubeka. Mucabanga ukuthi ngokucabanga kwakho ucabanga ukuthi why bathi kukhona abasalayo kodwa wena kwazile ukuthi uqhubeke mhlawumbe ngathi ikhono lakho mhlawumbe ngathi noma ikhono lami ngoba vele acting yona into engangiyifuna futhi yona into engiyithandayo. Laba abanye ikhono labo ukuthi bacule abakwazanga ukuphumelela kwi-acting mhlawumbe abayithanda. Okay, cha siyakuzwa sana into engike ngiyibuke kukhona lento engike ngayibuke ngifuna singene sithi ukuba deep kancane kuyona sengingakubona kaningi ku-Facebook ngakubona ku-TikTok mhlambe ngathi uzizwa kanjani ngijwayele ukubona lapha ku-Facebook kakhulukazi asazi noma kusuke kuwena noma ama-fake account akho
uthi wena omuhle okudlula bonke abantu eSouth Africa. iSouth Africa imele wena ngobuhle. Angazi uthini. So ama-fake account ku-Facebook wonke ama-account ku-Facebook ama-fake account nama-page ama-fake account. Hawu, yazi usakhuluma ngalo nto khona elinye page engingalibona libhaliwe futhi nanangizwana. Uma ngithi ngiyalibuka leli page ngishaya ngo-250k. Athi mina ya. Hayi okay. So shuthi yonke lento esuke ikhulunywa ngawe lapha akusilona iqiniso. Yep, ku-Facebook. Ku-Facebook. Bayaposta nje South Africa is nothing without me. Mina nje ngimudlali. Kusimini ngisuye ngisho yonke. Wena awunayo neyo account ku-Facebook? Nginayo kodwa ngizoyiyekela. Mhlambe ungacacisela umukeli ngasekhaya ukuthi yiphi leyo account yakhe e-original cause ababukeli mhlambe kugcina angazi notice isikhathi kugcina sengcela igama lakho noma ubukeka njengento ongeyona, cause laba bantu abasuke besebenzisa ama-fake account akho baposta yonke into enhle ngawe embi ngawe. Abanye abantu bathi unana uyayitshela unana useyibona ukuthi ungcono. Angazi uma usukwadibana nalo into ezithi ayifane nalezo. Sokwadibana. So uma ungachaza unana ngabe uyayitshela? Cha. Okay, siyabuzwa. Mhlambe omunye umbuzo enginawo la ukuthi zikhona nezinye into ezisuke wa-acta kuzona without amantombazane the girls versus abafana bekwazi. Ayazikho. Mhlambe zikhona nesingakulindela kuzona into kanjalo noma yonke into umuntu uyayikhuluma nemanager yakho. Eseke sabizwa kuzona thina isesenathi studios uzalo. Akuwa-acta lapha kuzalo? Uzalo sake savela basibizile. Bake basibiza kuzalo. Kodwa ngiyacabanga ukuthi ngisazongena kwezinye izinto. Maybe ngibizile ngizokwazi ukuthi ngiye. Okay. Umbuzo omunye enginawo la ukuthi ubusuku ungekho lapha e-acting, zikhona nezinye zezinto obabhizi ngazo noma cha wena ubhizi ne-acting nesitole kuphela okunye cha? Ngathi i-acting nesikole okunye nje. Ngike ngezwa amahebezi athi phinde i-dancers. Ya ngiyacula. Hayibo. Ngiyadansa ngenza ama-video TikTok. Okay. Siyabuzwa sisemncane. Kodwa ke manje la engikhona khona ukuthi isikhathi esiningi kujwayelekile ukuthi abantu abasuke sebedumile uthola ukuthi ikakhulukazi abantu besimame noma nabantu besilisa nofika bayajatshulelwa endaweni ofika kuzona. Ibanjani welcome kubantu uma ucomparation nakudala ungakadumi? Welcome. Abanye bajabulela abantu noma hayi ungakadumi indlela abangwelkhama ngayo namanje abantu basangwelkhama ngaleya ndlela ebengwelkhama ngayo kusela ngakadumi emphakathini emndenini ey'ndaweni nisuke nifika kuzona hlasimbe nibiziwe? Basijabulela kakhulu futhi baze bacala ngisho ukushutha bathi ngifuna ukutshengisa abantu ukuthi ade nginawe nje. Abanye bayasijabulela nje ngendlela ejwayelekile enormal. Okay, omunye engifisa ukwazi la mina nawe akazwani, mhlambe uma ngathiwa kukhona umuntu okudingayo ufisa ukucula nawe noma ufisa uzo-acta esitorini sakhe, mhlambe ngabe ukhuluma nawe noma nabaphathi noma nemanager ekuphethe okuyiyona okufanele ukuthi umuntu odinga wena uthinta yona? Khuluma nomphathi qala. Khuluma nomphathi, asomphathi angibuza ukuthi mina ngakuthokozela
mase ngiyasho mase mhlasimbe utshela ababukeli ngasekhaya ukuthi ubani igama lamphathi atholakala ku-social mapha ama-social media platform atholakala kuwona like Facebook, WhatsApp, Instagram or Facebook, WhatsApp noma inamba yakhe-ke mhlawumbe lokho okwaziyo ngaye so that nombukele ngoba la njengamanje wasi-live nje mhlasimbe kunomuntu othi kade kwase ngiyifuna le ntombazane izo-actor kweSami Story okanye kade kwase ngiyifisa lo sisi omncane ukuthi azombo-MC noma azodansa emcimbini wami mhlasimbe umphathi wakho lwangakhuluma naye usibani kubani wakwabani uxhumana kanjani futhi naye? Umphathi wethu uSanele Nkosinathi Sikhakhane uyatholakala ku-Facebook uSanele Nkosinathi, ku-Instagram uSanele Nkosinathi. Okay, umbuzo wami-ke nawo la futhi wona khona usekuthenini njengoba u-actor lapha kumantombazane The Girls vs Bafana Boys, iziphi ezinye zey'tori ekakhulukazi lezi ey'dumile ukuthi one day uma ngathiwa ngiyaqeda isikole ngiyahamba actor kulesa story othi nje uma ngathiwa ngingena kulesa story ngabe sekuphele ebusuku empilweni yami? Ngihalele zonke itori kodwa i-scandal ne-Hasselzweet. Imaphi ama-actors ongathi ubukela kuwona? Ama-actors ikakhulukazi ngengiveze ngithi adumile othi ubukela kuwona njengoba kusuke e-actor lapha ku-TV. Thuso Mbeki amanye ngisawakhumbula kodwa Thuso Mbeki yona actors oyithanda kakhulu. Umuhle ukuqala udumile okwesibili. Siyazi ukuthi abantu abaningi abasuke bedumile even noma engemuhle umuntu bayagijima abantu beyoshela okanye abanye bayashelwa hayi ngoba esuke ethanda but abanye abantu abaningi basuke belandela ukuthi umuntu wena-ke that was part of banjani abafana ukukushela bashayela kwenzakalani? bangishela uthini? ngithini? Ayibo angithandi phela ngitshela. Okay, cha maye angibuze lo mbuzo, unayo boyfriend? Anginayo. Bonke abakhipha nje. Mangathiwa kuqhamuka umuntu njengoba ufunda babona 7 grade 9 mangathiwa kuqhamuka umuntu esezothi nana ngizokulobola Hayibo. ngizokushada ungathini? Ayibo ngobani? Ngithanda. Jika hamba nemali yakho. Samncane. Okay. Ngibuze na umbuzo. Uba i-crush yakho? Crush yami. Crush yami. Crush yami. Crush yami. Teddy Boy Thuso. Teddy Boy Thuso. Fika yena ku Teddy Boy Thuso uzoguqa phambi kwakho nje umhleli nje kanje. Kabe ngeke ngize ngimshade. Ngeke ngize ngivume ukuthi angishade ngoba phela yena. Uthela uyamthanda. Ayibo. Uthe i-crush yakho nje. Hayi okay, siyakuzwa. Njengoba bengingasho ngathi siyajabula ukuthi usivakashele lapha uye wasihlonipha isicelo sethu sesibheke emaphethulweni ke njengamanje.
imibuzo-ke enginayo sesigoqa nje uhlelo lwethu ayiphoqelelekile-ke umdlalo. Yini ingodo msha? Cishe ngitshele answer. Engabazi ugeza kacishe ngakutshela i-answer. Yini ikhompyutha ngesiZulu? Computer ngesiZulu. Ja, uzwana uma ngethe isiZulu nawe umZulu. NgesiZulu yini ingodo? Yini ikhompyutha? Cishe ngakutshela-ke la wesiphathu Ingodo mshayi. Yini ingodo? Ingodo mshayeli. Okay, kasidlule. Ikhompyutha ngesiZulu ingodo machine. Ingodo mshini. Okay, kasidlule. Yini i-laptop ngesiZulu? Siyakhala-ke manje. Umqofu. Umqofu. Obukele kalapha ngasekhaya nangi lo ohleze ethi musha ngidlula yonke iSouth Africa. Nginaye-ke la nje manje uhlulwa i-laptop. Yini i-laptop? Akusiyo umcofa, iyacofa yes, angiphiki kodwa ngesiZulu. Laptop. Laptop it's English words. So sifuna manje-ke manje ngikaMageba. Laptop. Laptop isingisi, top isingisi, sifuna esiZulwini. Angazi. Okay, i-laptop sike sabiza enye yamazi lo nisebenza nayo umshayeli wesinqena uvele wathi siphendulile kodwa kahle kokubili i-laptop ingodo machine njalo i-laptop Umathangeni. Yes. Mase kuzothi i-computer njoba sengingasho ngathi ingodo machine. Babukeli sesiyaligoqa uhlelo. Sicela into yodwa kuwena. Sicela nje ucofe lapha usubscribe. Sisazokuthulela amaningi ama-episode baningi abantu abadumile njengoba sesisanibizela abawu-3 senina babona abadumile abanye babo yellow enginayo omunye bekuwumshayi wesinqa baningi-ke sisazonithulela bona. So okwakho ukuthi ucofe usubscribe ukuze yonke i-guest esuke sinayo izokhona ukuthi masiuposta kufike kwena kuqala. So okwakho nje ukuthi ucofe usubscribe kuningi sisazokwethulela khona kodwa kwanamhlanje sibamba la. Siyacela nawe nana sisomncane utshela ababukeli ukuthi siyacela becofe subscribe so that bezokuthola kuqala amavidiyo asuke ephuma. Babukeli sicela nicofe usubscribe lapho ni subscribe for amavidiyo amanye azayo.